Phambilini uConstable Sizwe Zungu watshela inkantolo ukuthi ngesikhathi evakashele ehostela lasePhosphorus wabona abasolwa abathathu, uBongani Ntanzi, uMoses Biya noMthobisi Ncube benikezana izibhamu. Umphenyi omkhulu kuleli cala uBrigadier Bongani Gininda ubuzwe ngesizathu sokuthi uConstable Zungu ahluleke ukubopha abasolwa ngalolo suku. After investigation has revealed that he was at the hostel, that statement was given by different witnesses, and every time his name came up, and then I would engage him. Then he will say, "Look, I will come and see when I make time." But it was clear, as I'm saying, my lord, that he was scared. Then subsequent to him, then he came forth, and then the statement was given. Kodwa ke ummeli womsolwa wesihlanu Advocate Zandile Mshololo uthi ikhasimende lakhe liyakuphika lokhu. Accused number 5 would tell the court that Zungu was never scared of reporting this unlawful activity. It's because Gani never exchanged any firearm with Gwabini. It never happened. That is why he did not even report it to the police. Kusenjalo utetelwe ngesexwayiso uLongwe Thwala emva kokuba ephinde waboshwa kulandela ukwehluleka ukuvela enkantolo ngenyanga edlule. Echaza ngesizathu sokungaveli, uLongwe utshele inkantolo ukuthi wayengaphathekile kahle. Ukutetelwa kukaLongwe kunembandela. You are warned on the following conditions: that you are placed under arrest from 6 p.m. to 6 a.m. for the duration of your trial. Kusenjalo, umfundisi uTimothy Omotoso obhekene namacala okudlwengula ungene eboxini lofakazi okokuqala njengoba icala belilokhu lihlehliswa. uOmotoso ukuphika konke okushiwo besifazane abammangalela. Utshele inkantolo ukuthi akaze abathinte ngendlela engafanele futhi akaze enze izincomo ezingafanele ngalabo besifazane. Kunalokho konke ayekusho wayekususela encwadini engcwele.